Mbukelo khona ekhaya siyakwamukela ohlelweni lika Dr. Dlamini Mthandazi oluthi isintu sethu. Mbukelo khona ekhaya songena ama-comment owabhala umthandazi wakho Dlamini. Sizokhuluma nobaba uKhoza manje kungasekudala. Ngicela abantu bangithinte ku 064 89 82 559 lapho ufika usenda khona i-voice note yakho la udinga khona sikukhulekise khona lapho unenkulumo khona ethizene ongahle uyisho njengembukelo khona ekhaya. Cela usithumele njengamanje imbukelo khona ekhaya. So gijima lokhu uphuthuma ke sigijimele sepha kwabani babe uKhoza. So sikhuluma ngesihloko esithi Ifelo. Namhlanje sizokhulekisa abantu konke abakufunako nakonke abakufisile ezimpilweni zabo ukuthi impilo ihambe kahle izinto zikhanye nakubani ukuba ukhonza kuphi umukelekile ekhaya ohlweni kaDr. Dlamini Mthandazi mbukelo khona ekhaya. Ake sigijime ke manje ke siyomfuna ubaba uKhoza lapha endaweni yasempangeni umbukelo khona ekhaya. Sifonke Khoza siyamthola yina mbukelo okhona ekhaya. Okay. Asenze kanjena ke lapha ke. Baba uKhoza siyakumukela sakubona baba uKhoza. Njani Khoza? Siyaphila baba uKhoza. Baba uKhoza namhlanje sikufaka lapha ohlelweni lika Dr. Dlamini Mthandazi mfowethu. Kodwa uKhoza angathi ukubekela abalaleli abakhona emakhaya uma babukele ukuthi uKhoza umuntu okanjani ubaba okanjani nje. Ukhoza mkhulu noma abanye mhlawumbe bongibona sebengibona ezithombeni nje umfana omncane nje wakhona la impangeni la eKZN uzizele egodini sakhe la engwele zakhe sengathi kusenkanini ke la ekhaya khona inkani khona. Yebo mkhulu lapha nje engitholakala khona la impangeni la engwele zakhe. Baba uKhoza kuyatholakala lapha empangeni lapha anesigolo sakhe khona sekulapha. Yebo lapha empangeni nje lapha engitholakala khona nje mkhulu la eKZN. Abukhoza isihloko esiza naso baba mhlawumbe ongathuke usiza uyazi ukuthi abalaleli abakhona basemakhaya abathanda kakhulu isintu banekhezo ezikhona. Namhlanje sicela ukuthi babukhoza manje usichazele kabanzi ukuthi kodwa nasikhuluma ngemfelo sikhuluma ngani babukhoza. Lezo zinto nakhehla lami othola ukuthi ekhaya kunokushonwa ukulandelana kungabe kusaqondakala ukuthi yini lena lokhu iqeda abantu ekhaya ukuthi kwesikhathi ukugula kwabantu bahamba noma ngento eyodwa mhlawumbe bahamba ngesikhali mhlawumbe ukugula kwabo futhi kuyinto engahlukani kuyinto nje ejayibe yodwa mkhulu ukuthi sekuthiwa hayi ngeke impela lena sesikubantu bahamba nje ngendlela yodwa futhi akupheli isikhathi kancane emndenini lokhu beshona nje abantu beshona nje besithi hayi ngeke sekuyimpela phela sekuyinto ewukukhokha leyo mkhulu. Kahle babukhoza uqonda ukuthi ekhaya abantu kufuna bayibheke indlela abashona ngayo. Ayikho mkhulu into ebaluleke njengaleyo uma ngabe nibheke leyo nto leyo futhi kubalulekile ukuthi niphinde leyo nto leyo niyivale ekhaya ibe ngoba isuke umkhokha isuke ingeke ize iphele ekhaya kancane isikhashana isuke izophinde lokhu ingavaleki uma kwenzekile nangayibheka futhi nangayivala mkhulu. Yebo khehla lami. Babukhoza uma usakavala nje baba mhlambe engakubusisa ukuthi kahle lemfelo isuke yenziwe ini nabomndeni noma kusuke kukhona mhlambe abathize abasuke banithakathile nini la khaya njengomndeni noma njengefamily. Ingahlukana mkhulu ngokuyibona kwami indlela engeke ngisebenze ngayo nakubantu uthola ukuthi kwesikhathi ifike ithinta ukuthi emndenini noma kumuntu abangabe mhlawumbe bekade bishaya wahle ngifuna ukuthi mhlawumbe kushona isibanibani ngenxa yokuthi kunabantu eduze abazovuka belandelela ukushona kwakhe ebese ngiqotsha imbongodo nesisekelo ke sekufanele kufe bonke abantu ngendlela efana ngendlela elandelayo akusatholakala ukuphumula lapha ekhaya mkhulu sehlale nje ngisho ukuthi mhlawumbe umuntu ebefuna ukuvuka elandelele isifo ukuthi la ekhaya kushoniwe mhlawumbe ukuphindisela evele eshone lowo muntu leyo ebese kufuna ukuthi-ke ivalwe leyo nto leyo mkhulu noma isekhaya ngesikhathi mhlawumbe kushone umuntu mhlawumbe washona ngesikhathi isasivele isikhali sangavalwa laphana
esangweni lapha ngesikhathi bemfaka ekhaya banganaki indlela zokumvala nokumgeza nanamanxeba nani. Uma ngabe selimfaka ngaphakathi sofanele leyo nto leyo izodeba umkhokha futhi olandela neduze mkhulu noma mhlawumbe community suicide bayibulala ngoba mhlawumbe bamthatha bamfaka ngaphakathi mkhulu. Lowo muntu lokuzohlala hlala kube nomuntu abantu abayihuka eduze mkhulu mhlawumbe kungapheli unyaka nisho abantu bahamba ngendlela efanayo nje unyaka isikhathana esifanayo yabo noma mhlawumbe kunomuntu mkhulu othi ikhambe wahamba esimeni wahamba wayothwala ethwala wasethola inezithwala ekhaya ozothi ebuya naso wasebesithwala sasivele sibulala abantu ekhaya sesifuna ukudla igazi. Kanti lento yakho bengayibuze sifanga lapha behamba oyikhatha ukuthi lento ihlala kanti isizohlala ekhaya isilandelana lento ezivalekayo lezo mkhulu. Usungena kolunye indaba babukhoza elokuthwala ngamanye amagama uchaza ukuthi umuntu uma ehamba ayofuna into yokuthi ufuna ukuphisa yena nempilo yakhe abantu mababheke indlela abathwala ngayo ngoba lento igcine ijika ibuya idla ngalomndeni babukhoza. Ekhaya mkhulu kufanele uyibheke into ikakhulukazi angifuni ukubheka kabi mhlambe into engathi ungazuyithathe into esuke iyamelana nehlonzi ukuthi umuntu ubheke imfisho zakho liyohambelana naleyo nto leyo. Angifuni ukuthi mhlawumbe abantu baye bephumele ngaphandle nani kodwa nje uma ngabe uzobheka into uzothatha into ngoba vele phela ekugcineni uma ngabe ufuna ibhizinisi lakho ngisho senzela amabhizinisi nezinto ezizenzayo nabantu izinto ezizenza ukuthi azime singavaleki kalula ngoba imoya lena esemkhathini izivala kalula. Uma ungenayo into ebamba into yakho kodwa izobamba into yakho uthole ukuthi wena usuhambe uyoyithwalela kanti awujwayele ukuthwala futhi nje uma uthwala wathwala ngento ezobuya ishaya umndeni-ke lapha-ke sifuna ukudlaka lezo zinto lezo ngeke ngigxileke kakhulu-ke lapho-ke mkhulu wami. Babukhoza sesigcina nje ngamanye amagama uchaza ukuthi umuntu nomuntu makalungise impilo yakhe kodwa ayibheke indlela alungisa ngayo impilo yakhe ngoba lento ezigcina ziba ngumkhokha nakuseyizungulaneni noma-ke nasemndenini noma-ke nakufamily yonke nje yasekhaya. Yebo njengoba kushizo zabadala zehlela kwabancane mkhulu into osukuyenza kufanele uyibhekisise ukuthi ngabe ihamba ngokwenqubo yasekhaya yini na izolungana into uma ngenza ekhaya. Ingakho thina sele ukuthi uma ngabe kushoniwe valale lezi zinto lendlela umuntu ashone ngayo ukuze ingalokhu kuya iba into esibukhokha sekuyivelo manje lapha ekhaya sekukancane kunomuntu nje okuvele kube nento ethile eyenzakala usungondo lokungakasini uyashona ushona ngesikhali uyadutshulwa uqhumisa ngamakhala ukule nje kube into efana ziyavaleka lezo zinto mkhulu nanendlela esihamba ngakho asedini umndeni cash. Babukhoza ngibonga kakhulu baba ukukhuluma nawe ngibonga kakhulu futhi nangolwazi nangokungivezela ukuthi babukhoza ubaba oyinyanga ose empangeni lo ngathulakala nobe ukunini nakuthiwa kukhona abasempangeni abadinga usizo noma ke mhlaba wonke jikelele abadinga usizo babukhoza bangafika balithole. Nekuchazela ukuthi babukhoza usuchazile ukuthi imfelo yinto eyenziwa emndenini esuke ithakathiwe make soyenziwe ngabanye abantu noma ke isuke ingumkhokha lento leyo ifuna ukuvala ukuthi ekhaya abantu bayafa njalo nje ngaJuly lakhaya kufa umuntu njalo lakhaya ngonyaka kufa umuntu orakhaya njalo nje ngeminyaka umuntu edutshulwa lokho kukhomba imfelo kufuna ukuvala futhi kungavaleka ngokwesintu babukhoza. Ngazi lezo zinto siyaphuma nje into kuyafika khaya sihambe sibheke ukuthi singakuvala kanjani sikuvale noma uthi kungamanzi amnyama siyivale lezo zinto mkhulu. Babukhoza asengitsike nako basesigcina abantu mabefuna baba ukuthi bakufonele bangakufonela kuyiphi inombolo futhi bangakuthola ngasiphi futhi isikhathi baba. Ngashashe ngoba ngumuntu obuyele ebhizi ngokuba uthisha ngithola isikhathi kodwa noma yini uyangifonela nje ngiyalibamba ucingo ngiyabuyela futhi kuwena. Kodwa usuka luhle kumina kusuka iSunday ngikhuluma uzobhukha usuka kude kusafana ufika eSunday hayi laba baseduze abafika ntambama kodwa ngitholakala ku 078 yeah 28 yeah 27 yes 948. Inkosi ibusise babukhoza sokucuba sikudinga ohlelweni baba lelithi isinto sethu inkosi sibusise mkhulu siyabonga. Amen mkhulu bonga mina. Siyathokoza babukhoza sithokoza kakhulu baba. Ekhaya siyabonga. Ungakhohlwa
ungakhohlwa ukwatshapha enombolweni esikufakele kuyona njengamanje mbukelo khona ekhaya. Send voice note, send inkinga yakho sikukhulekele sikusindise konke okufunako. Ubukhoza uyatholakala uselishilo sempangeni. Inkosi ibusise, siyabonga.